Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimanti umabuye ubamba olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to Khokha Mntanami. If you don't know, now you know. King Ginger is in the building bafethu ekseng semsotra and ngizolungisa indaba zamacala. Abantu benza amacala bacabanga ukuthi bazowashiya kanjalo noma ngabe ubani umfana ntombazane noma ngabe kuphi Kapa noma eGoli. I'll definitely pull up and help you out. My name is King Ginger Cream de la Cream and ngiyayibophezela ukuthi ngizobasiza abantu abadinga usizo mawukuthi kunabantu abadla imali zabo. Khokha Mntanami, take me to the break. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream bafethu. Welcome to this exciting episode called Khokha Mntanami. Marawai ke ungibizela abantu. Unobathi ngiyethe. Ngifonela with different numbers. Ngiphi? Uyazi ukuthi uyangikoleka. Ngifonele oh. Lesikamfonela ngithi amadu la. We are looking for results. Angihambi ngingaphethe lutho. Buti. Ngithetha ke inkolota nyona wena. Hayi. Ngibela sana. Ukanyethe ke ngicakathatha. Ya uzokhona shame imali yami le. Baphendula umbuzo. Uyikhokha nini imali? Uzokhokha imali yami. Nini? Mina ngikayinyoka. Yabona wena hey lalela tshele mina nawe you can talk whatever that you talk ngithi kuwe mina uzoyikhokha le mali. Mina I'm here to fix things guys. I'm here to make people khokha. If you don't know khokha, I will cock you. We are back at it mntanami umlomo ungathethi manga bathi umtimande ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. I'm within. I'm in Soweto ngizosiza abantu ngaleyo mpahla. Khokha Mntanami, we are back. Subscribe lapho. Kulokhu subscribe ngiyanibona bafethu zakhala namhlanje umamazi yangikhalela ukuthi King Ginger kupunthuse mfethu kuyawunyaka. I have a problem and you are the only person that can help me. Ngathi mina for sure mawuthemba mina ngizothembakala. My sister cela usondele mfethu khona uzochazela abantu ukuthi why usibizile lana and why uthe akuze mina personal awufuni nokuthi ngithumele. Mntaka mama unjani? Hello King Ginger njani? Ngiyaphila. Igama sicelana nokwazi ukuthi usibizeleni. Igama lami nguzinhle wakantshangase. Nginenkinga bra. I have this friend of mine mina naye bezidlala istokfela ne. Besikhiphelana imali. Sure. Shukuthi mina every time when it's my month ngiyayikhokha. Mara yena makuyi month yakhe njalo ungizela nama stories and angisazi ukuthi manje yimi Slima uyu clever because she knows very well ukuthi vele ish. Abone banganini bethu she's the big girl so siyamsaba so that's why I kind of need your help. So manje lento iqala kanjani wena kuphela mhlawumbe ungayitholi imali from yena noma mhlawumbe abanye nabo abayitholi noma mhlawumbe wena wedwa ubungathi like is yabona singamantombazane we like clothes outfits and stuff so besiza nayo lelona lestokfela lesokuthi kena ke umuntu akwazi ukuyithengela impahla and yabona izinto ezikanjalo so siyakhiphelana this month kuyahamba kuyothenga wena next month kuthenga mina just because asebenza yabona vele so kube kanjalo kube into kanjalo ukuthi sayidlala but every time makuyi month yami mina ngiyakhokha mina but when it's time for her to pay me kuba inkinga always there are always stories. So sikhuluma ngemali engakanani lana? Kusho ukuthi sengikhiphe kwaze kwaba ka 3 imali yami so kuyi 900. 9 clip. Asho ukuthi mawuthi seku 900 uqonda ukuthi mawuthi seku 900 uqonda ukuthi beku 300 a month. Yes, besidlala kanjalo. So wena seswami sithini isifiso sakho? Ufuna ukuthola imali yakho today? Isifiso sami namhlanje nje ukuthi ngithola imali yami nami siqede vele lento because ayikazi abakho. It's vele simthinte mfethu. Yabo. Sizwe ukuthi kanjani? Angikhathele azokwenzakala islima kanje King Ginger. Sorry seswami. Izinto ekanjena siyenzeka. Hayi number yakhe sizamile ibidonze. Awunayo ke. Hello. Hi Thando unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMzwandile from eKorea. Ngabe ukhona ekhaya sizo drop iparcel lakho? Ngikhona ekhaya. Okay, sacela usilinde gate-ini. Okay, ngiyaphuma manje. Afingene emotweni. Korea qhamuka le. Wazelaphi Korea? Yini le engaka ebeyifune online? Yeah. Wazini ngeonline. Siswami urate ngithi. Ngiyacela ukuthi masifika lapha no behave ulandele indlela engisenza ngazi izinto ne. Okay, ngizoyenza kanjalo. Because sina sokwenzela umsebenzi lana. Enough is enough. Uright urate awuthukanga. Uzongikhombisa ke lo muzi lona.
Okay. Yeah, uyena loyo. La phezulu. Sami njani? Yaphila. Samba ke nawe sasa. Ngiyazana? Ngiyamazi. Ngiyazana kanjani? Sikustokfela esi-1. Oh, isitokfela sodwa. Okay. Size ngaleyo ndaba isitokfela. Manje kwenzakalani? Sesifami ngicela uyikhulumele ukuthi wayeselana. Cela ukuma la enhleke. Yeah. Mngani njengoba ngizile namhlanje ngithi uyazi ukuthi uyankolota ngithi uyazi ukuthi mina nawe bezidlala stockfela. Mina mama ntami ngiyawakhokhela kodwa wena selokhu sasidlala nje stockfela yimi obhadalayo. You always coming up with excuses. So nami today ngidinga usizo because every time I ask you for my money uyangikwatela. So angifuni ukuthi sikwatelane. Ngifuna unginike into okungeyami sibe sharp impilo iqhubeke. Yeah. Angithi akhumbula ukuthi ngathi ngiyeke uthola imali yakho. Ngoba kwenze njani? Okokuqala ngangishiya ukuthi anginayo imali. Ngangisho kahle ukuthi imali ayikho. Ngizokunika wathumela ubhuti wakho. Ubhuti wakho angishaya so leyo mali le ngoba ngakhokheli ngoba ngaya kadokotela. Wakushaya ekushayelani wayekushayelani? Ukuthi umthumelile ukuthi ayimkhokheli. Wena wathini kuyena? Ngamtshela ukuthi ake ngishiyo nje ngomtshela ukuthi ake imali Watelela. no Ibhuli ngizwe indaba ukuthi Avela unjalo. Ibhuli. ngisho ngathi ngekayithole. Wena waqala umshaqala ubhuti wakhe ezekushaya nawe. Azange ngimshaye ngoba wafike wangithimisa ngamathi wathi ufuna imali yasisi wakhe because usisi wakhe ngamsabisa ngangisabisa nini mina. Uyazi nawe skimming set. Wena ubuyikhuluma ubuwazi kahle ukuthi uyamkweleta umthukelani pho umthukelani. Yena umthumeleleni ubhuti wakhe because nami ngeke ngihlale ngayi kudokotela ebeningishayile yabona manje ngisele nesikhala. Hayi wena ngathi unamanga wena. Ngisele ngaso mbuze nawe uyazi. Unjalo King Ginger that's why angafuna ukungibhadala imali yami so ubhuli. Ngize ngasho futhi estokfeleni ngathi sacela ukuthi mina naye singasashayelani angasangishayeli. Ungaqamba manga. Kanjani usudla imali yakhe kawuthi? Uyamukela kanjani imali yami if kena ke uthe istokfela because ngangishiya ukuthi angasangikhokheli. Ngeke ngithathe ngingahlali ngayithatha imali mina. Siswami yazi mina into engixaka ngayo ukuthi awukuboniswe na okuyisola ngalento. Ubhuti wakho akubonisa ukuyisona. Wawuthukile. Ubhalile ukuthi inhlamba lezi wawuzisho wena. Okay, mangimthukile kuyamnika igunya ukuthi azongishaya. Angishayile kithi. Shothi udelela umama nobaba phela. Ingaba khona enye indoda ezohlasela ekhaya. Siswami akumini ubhuti wakhe mina ngize ngestory sakhe. Ngathi wena ngingophi? and angena indawo leyo nto la sizela imali la. Sizela imali la. And Hayi shothi mina manginika imali yakho. Nami ngihamba ngobophisa ubhuti wakho ngisane enhlungu vele. Ilethe ke nambe nobobusana kwashawa ubhuti wakhe ushawa ngawuye lethe imali. Phela ubhuti wakhe ngithi wathi ubhuti wakhe ngabophisa imali. Ayikho imali azoyithola. Never. Ngobani? Hayi ke lapho ke hayi ngiyala. Ngobani? Ngiyasho ukuthi ngiyayithola. Ngicabanga ukuthi njengoba ubhuti wakhe akuqhumisa ngempama la kimi ngicabanga ukuthi thina sokuyeka kanye. Hayi phela okahle. Ayini. Ayini. Post station kumahala. Angikuzwa. Kumahala. Angikuzwa. Kumahala. Ukuyaphi? Nge-post station. Ngicabanga ukuthi singeza lana thina sikusaba lokho. Ngicabanga ukuthi singazosabana. Ngicabanga ukuthi singasabi police station isilana. Lalela wena umkhulu wena kunomthetho wena. Yeah, uzobona ke. So manje ukholose la. Unje King Ginger umbona kahle. Ubhuti wakho ngimnyeke kahle. Ubhuti wakho ngimnyeke kahle. Akwesimiye akwesimuzi. Ngimnyeke kahle. Kuba bengifuna umshabe ngizomshaya. Uyambona ngishilo ngathi uyibhuli. Inkinga mina ngiyena kubhuti wakhe. Ngimnyeke abasifo ngoba bengifuna ukuniqhaqha la ukuthi imali ngeke uyithole. Kanti wakwenzani my sister uze ube kanjena ekunike imali. Angeke ayithole. Ngobani? Ngeke. So wena umthetho wakho vele ukuthi wena uyibhuli. Abanye ngizobakhokhela vele stokfeleni because bayangikhokhela. Awukazi ukhokhele umuntu, ungathi uzobakhokhela. Ubakhokhela imali ngoba uyayidla imali. Mina yazi into engizoyenza. Hayi futhi and you know the sad part about your nini. Okay. Lethi imali ungathenga utshwala in. Shuthi unkoleta lokho ukuthi masiphume out. Okay, yazi into engizoyisho kweni iyodwa yabo because ngiyakubona uyithembile. Yabona mina nawe. Mangihamba mina la sohamba singazwani. It's either uzokhipha imali ecash noma khona okunye ozokushiya la kuthina. Angeke. Angizange. But today it seems like how not choice. Angizange. Hayi ichoice. Angizange. Ichoice ile nginayo ke. Ayikho lento ezoyenzeka le. Okay. Hawu. Look. Press. Yeah, indaba. Uyalwa. Bashilo bathi uyipuri. Puri. Lethi phone.
Angeke. Angeke. Sobona. Let's phone. Make her surrender. Siphone. Yini? Yebo nizoqoshela ijacket wena. Olethi phone. Yebo. Ithathe King Ginger. Ngithatha wena. Hayibo. Wena. Hayibo. Intombazane. Yena ungeno yini? Oza ngapha. Hayibo. Wangithinta. Ukuthinta kuphi? Enduni. Ayithinta induni. Namanga. Musuqamba bang. Ayithinta. Letha le phone. Laza ligqoka iphen. Namanga. Uzongithola. Oza ngapha. Police station. Ukukhipha nalo. Letha le phone ipi. Baba. Ngizonisiza lapho. Uzosizwa if Ngizonisiza ke lapho. ugangile lo. Okay. Hey. Ngizonisiza. Mnyusa uyikhamba amaqonda. Hayibo lo muntu kanti wenze njani wena? Yewena. Okay. Awukahle man. And unenkani King Ginger ngikutshelile. Umuntu uthini man? Ungifaka leso sandle komini. Udedele mshe lapha phansi. Angikho yiwani ke namhlanje. Buka akwazi ukusukuma. Angikho yiwani ke namhlanje King Ginger. Wenze njani yini? Fed. Yeah, fed. Wena. Yini? Ngisazoyithatha nje. Uyithatha kuphi? Uzobona. Uyazi malini le phone for 1.5. Angeke izihlale nanokuhlala. Isikhathi. Kanti usomashonisa yini? Isikhathi esingaka wena uyithathile imali yakhe? Yini ngitshela ukuthi usile? Hawu. Ngcono uphatheke yini mfethu ngoba sokubhuquzisa phansi edustini sini. Asize la ngizodlala. Enungacabangi mina ukuthi ngubhuti ke. Akakhululeka nje ngeyirepossessa namhlanje ngiyothola imali yami. Siyakushi. Asho ngihamba. Uyaphi? Hayi phela ifoni yami. Asihambi nawe. Okay, letha transfer. Futhi ngiyolala ka King Ginger namhlanje. Transfer in ube naso isikhathi sokutransfer. Hawu. Ube naso sonke. Step ngeke usithole sambi. Hawu. Wazwe ngasiswami. And uma uzoqhubeka ulokhu umbhulisha uzobona sikunika 4 days. Sebenzisa inkani. 4 days uyaphela le mali yakhe uyilethe le phone uzoyidayisa. Ha. Wena Zayirepossessa. ubolekana kanjani nabantu King Ginger ngishilo kodwa ngishilo ngathi ngiyamsaba yikho ngisize ngibize nini ukuthi ningisize. Umbonile ukuthi ulwa kanjani no? Exactly ke mina bekazongenzani. Ekuse awumi. Le phone lena. Phela iphuma la. Ufike uyisenetha. Kodwa King Ginger. Ngibonile. Ngibonile nami. Sikhiphe khona. Sile lo yana. Yeah. Imali yami ngizoyifuna leyo phone leyo. Yambona King Ginger ngikutshelile ukuthi uyibhuli lo. Ngizobatshela ukuqomise phansi ngeqolo. Hawu, siswamso uzizwe njani njengoba usikwazile ukuthi uyithole iphone? Yes. Uzizwe njani? Ngizizwa ngijabule kakhulu ke namhlanje because of ngisizakela even though ngayitholanga imali at least ngiyitholile le phone le I'll be able to get my money back. Noma elwile nje King Ginger la ngitshelile ngathi lo muntu ukuthi uphethe imangquzumela ngitshelile ngathi so ibhuli that's why nemali yami mangimtshela vela ngiphendula ukuthanda kwakhe because of uyazi ukuthi mina nokulwa asikho lapho. Sorry siswami. Welcome. Mthatha umfake ebhasini sokuhambisa ekhaya. King Ginger Cream de la Cream. Yazi sometimes unokuyitshela ukuthi uzofika ku light kuvele kube hard. Hey ngiyaqala ukubona ifoni iphuma phakathi. Ngihlale ngizwa kuthiwa sometimes makufika isimo kunabantu besimama abanokufihla izinto. Bengiqala ukumbona umuntu eyifihla ngqo emomozi. Yange sayikhipha phakathi. Sangena. Boom. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream Bafethu. Welcome to this exciting episode called Khokha Mntanami. Mara wayike ungibizela abantu. Ngifonela with different numbers. Ngiphi? Uyazi ukuthi uyangikoleka. Ngimufonele Lesamfonela ngithi amadu la. We are looking for results. Angihambi ngingaphethe lutho. Buti. Ngithetha ke inkolota nyona wena. Hayi. Ngibela sana. Ukajilete ke ngicakathatha. Ya uzokhona shame imali yami le. Baphendula umbuzo. Uyikhokha nini imali? Uzoyikhokha imali yami. Nini? Mina ngiqayinyuka. Yabona wena hey lalela lana tshele mina nawe you can talk whatever that you talk ngithi kuwe mina uzoyikhokha le mali. Mina I'm here to fix things guys. I'm here to make people khokha. If you don't know khokha, I will cock you.